Ah, iyangena into mali yakithi ngifuna ukuyicela. Ngaze ayenzeki into engiyifunayo yazi. And angikwazi ukuvala. Azaluni. Ningaphinde seniyenze leyo nto leyo. And why ngizisa inamba yami yokusebenza niyifonele? Manicabanga ngizona attend. Like why? Into ozoyenza ngibizela amathuba okublockeka. Kungonakeli nje lutho. Bese mase blocker la bese kuba ngathi uphakeme. Exactly kube ngathi manje kanti niyangisukela. Kube ngathi manje ke. Kanti nini nimqala ingenza ngalutho omunye. Ngoba nakhe eyithulele yakwazi ukuyikhulumela. Ngimthanda. Kodwa ke niyasirobha kulama video angasekugcineni. Senzeni? Hawo. Ngicela amadonati awu2. Samu noma ihand heart eyodwa bafowethu. Khona itarget engifuna Umfolo Nkosi Musipese bafethu ngiyambongela umngane wami ningayiki. Nimfolo ezefike ku50,000. Ngoba le account usayidinga. Ngoba ngisazoke ngivele kiyo nje kaningana. Mina mawufuna inamba yami sendokusala yona ngikubone kubhonga la. Abafethu ngiyabonga badla shema ngifuna ikusasa isinama-followers amaningi. Ubani lotho mzala? Ngizothenga ngaba ngithengile nginelotho. Khona uzoqhubeka ngiboleke yona ngoba phela ngina live mina. Ngizomumusha kodwa. Guys ngicela ihand heart eyodwa nje ku ×3 bafethu. Yazi khona itarget ngithole and njengamanje ngishota ihand heart kuphela. Guys can you help me reach out the target engiyifunayo Ayinoza. Ngidinga nje ihand heart eyodwa. Now ×3 one hand heart. Tepe sonke screen bafethu. Sitepe sonke. Uzozana ukuthi la Zoom. Angiqashwanga ngizokwenzani? Mama sambe se-30 July. Asiyanga nase-Durban July. Asabe bemini khona inini vele? Angazi inini guys. We can literally go ne. Yeah. Ngeke kakhulu sithola umuntu ozokuthungela into eziyingozi. Nini? Angazi inge-18 yo hayi. Kanti futhi. Esiba elikakaka. Kanti ukuthi nini? Guys ngidinga ihand heart bakithi yazi ngiseduze kanjani ukufika kule target yami. 17672 kuno2 no before 9. Mhlawumbe that's why ke ngabo. Lethe yakho ngizokufakela amashumi. Hayi yangifune amashumi. 17672. Ngiyabonga ngamashumi. 9 perfect. Naye uyakuthanda wena isimanga. Amadonati awu2 noma ihand heart eyodwa. Bafuna ngwinisa cha ngifuna hayi bafethu nami ngengwini nje awude emhlabeni kwele ngazalwa. Guys asiphusheni. Lozadlala ngabo. Yabo kuleyo isendile. Njani mazo? Aziro Lo phela umehlo uzomthesela 9. Azi ngidinga ihand heart eyodwa sweet. Ngizonifakela u100. A1 back to A1. Back to A1. Balwephi? Back to A1. Izobhalwephi? Suba. Othi ngofakela ulihle cathe ngekhuye. Hawu bakithi siyambongela wesami. Mina guys ngidinga nje idonut noma ihand heart eyodwa kuphela. Ngikwazi ukuphumula guys nginosuku olude kusasa. Now ×2. Gijima masengwayo. Masingawothi gijima masingawothi. Idonut bafethu ngizontshela mase ku right. Idonut ×2. Bafethu. Idonut bafethu noma ubani nje onedonut noma ihand heart. Ngicane ngifayele banegani. Ngingawenza nje umehluko empilweni yami. One donut bafethu, one donut. Noma universe. Masingawothi do you have a donut? Niyawudinga lo 100 ngizonifakela kwangoko.
Angifuni kuyamaketha. Uma ufuna ngiyisuse efake into le, efake ilayoni. Ngicela idonati. Stheshi. Kanjalo. Atete endleleni yamakholwa. Masingawothi do you have a donut? Nayo nje sekhona uyifakile nje. Khona uyifakile? Mana ngibo. Still. Ngibe ngiku ya ngisashoda ngama-donuts awu-2. Khona isakhithi engiyifunayo. Ngifuna ifike ku-20 le target njengamanje ngiku-19.67. Doski welcome. Asambe Angel ngiyawazi ungayifuqa sifike. Awugijime ngalama 5 coins. 6 coins. Ngiyakwazi ubuke waqala ubungozi buningi. Bafethu kuyabonga kusaba ukufollowa umngani wami. Yazi ngiyanibona niyakhuphuka. Awutete endleleni yamakholwa. Bafethu kodwa abantu abawu-9 uthi ama-followers bese sebe u-1,000,000. Ngicela nenze. Hayibo. Akasho mina phela amukela usho umngani wakhe. Mina naye asibangani sino-rooms. Esekho-ke nje lami-ke kuzoyenza-ke. Love her. Uma ungazi wena uzobazelaphi? Nozi, it's fine. It's fine. Yekela uma kungavumi. Oh, hhayi Kenya nginayo emhlabeni. Bafethu ushoda abantu abawu-5 futhi bese sefike ku-2,000,000 followers. Hawe. Ngiyi-Christian wenoxolo. I'm a Christian. Ulive emhedeni. Ngiyabonga kakhulu Sam. Waqeda ulive. Awazini? Awazini ukuthi ngimmuslim. Bamufakele imalini ulihle. Hawu kahle nini. Sebekufakele le nto yami. U-Don uthi ayisebenzi i-account number yami. Ibisebenza. Ngathi uyena ongasebenzi. Ubona lokho nje. Bengiyibuka nje mina uyena ongasebenzi. Guys ×2. I-donut ku-speed guys. Asidla i-donut ku-speed. 1 donut ku-speed. Khona uthi wezungu. Tap the screen. Wezungu. Khona usibulele kuzungu ifoni yakho. Ubona uma ngiyi-live nge-account yabantu. Uzungenabo. Ngiyasuthi-ke kufanele. Guys ngicela i-donut elilodwa bakithi. Ngicela sithephe talk screen bafuthu ngiyanicela babhemu. Azingiyozela phela manje kodwa angikwazi ukulala le target ngiyashaya. Sengishoda ngo-0.68 0.38 phela manje. No, our sweetness, thank you for sharing the live. I need only a donut on speed, guys, to reach my targets. Guys, we are back to A1, baby. We are back to A1, baby. Po, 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 po. Zoom the A-lister. Yes. 1 rose to unlock the speed. 1 rose to unlock the speed. Yo. Wena amukelo ubokulale. Ngoba lokhu ufakaza ezindabeni zabantu abadala la. Sekumini enhle. Lehle is so cute. She is, right? This is all me, baby. This is all me. Fuck it. Why ningizibuthe? ×2 guys, ×2 guys. Ama-donut ben. Bafutha nimfake phapha donut awu-2. Noma seningazange ngifakela. Noma baby vala uzongifakela wena ngoba bayakenyanya.
Akwenzeki nje kumina ilento yami sintiyaba nje akwenzeki lutho akugifteki. Ilokhu yavaleka akugifteki nje. Zungu uyaya ekhaya yini kusasa? Ubani manje lo ngibuza indaba ejule kangaka? Sefuna ufake umbhulelo. Bafethu ku-times 2 ngiyadlala lokhuza. Times 2 awazi usuvele usuyayiphelela vele. Kodwa bakithi nisafake nedonati elilodwa. Ngizolala nini mina ngempela empilweni? Mina ngiyoze ngiyifakele mina leli donati manje. Lapho guys mo 400 ngabe sithophile ngabe si-unlockile le nto unlock. Yazi lapha ngangimina yazi sibangakuzona. Nibanga Samantha, thank you. Sizolifaka ngo4 uyahlanya kanti. Nibangaki? Hayibo. Siba 84. Guys, I need only one hand heart bafethu to reach the type of thing. Who's speed? Chaba wethu. I-account number kalihle. Abafethu kade ngiyibiza. Yeah, uyena. A1. Wena imina utheni wena nami ngisheshe ngikubhlokhe nami. Wena ubutheni wena? Oh, konje esingikhohliwe. Ngitshela angane kuyibhabulu ngizoma-unblock. Siyablockana badlala enye imatch ejulile lengisuka kuyo. Nibhlokha ba? Iminathi. Oh, Thani niyablockana akangene niphinde kuyibhabulu niblockane. ngizoma-unblocka. Niyablockana niphinde unblockane. Kobani? Usukezokoba ngapha uthi sithini sikhulumani ebe edlala ngale against me bese ngiyamblock mangiya ngale kule match engale nami bayakublock so madlala match iyablockana. Ngithi akenze njani pho? Akangene kuyibhabulu khona ngizoma-unblocka. Ngiyoze ngimblocke kusasa ngo-9. Yebo, uyena Kunjani kazi dami? Thanks for your heart me. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, so start match bese ngena kwi-bubble 1, bubble something lapho kuwe nje. Ngizomblocka ngizosheshe ngimthola. Mfethu kuthiwa ngena lapha emabhabhulini, yazi kwamabhabhuli-ke mina. Ya ngizomthola guys, asithepeni screen sonke. Danki oluhle. Hey, sinikeni match namhlanje no-Iminathi. Eshobile. I think usengenile. Usengenile. Ya usengenile ngiyambona. Ubesile ubevela zokoba la ukuthi sixoxa sithini. Ahambe seyongishaya kali. Bese ngiyamblocka ngapha. Ngithi ngingena ngo-backup wami ngale bangiblock. Athi yimbo. Guys, guys, anything hand hearts. Samantha. Hayi ukuthi usuke. Okay, lokho. Guys, kushoda 1 donut sifike. Nawe On speed stand kushoda 1 donut. Unblock. Yeah, I think 1 donut on speed will be enough. Yeah, mabanda. Okay. Ngiyabonga kakhulu Miss Steve. Ngilale ngizobe ngilindele leyo mali. Ngilale sidalo namhlanje. We. Dlala mabanda. Dlala mabanda. Abona uzuka discourage. Noma unblockile mos. Yeah. Dlala mabanda. Guys, we have speed. Guys, ulihle sambonyeza. Ngiyaqala ukubhonya ulihle kangaka empilweni. Konothi Zungu. Umbhalela Zungu kachashaza. Cela ungiphendula I need a favor. Hawu kahle bo. Fika usunidi favor ebusuku kangaka. Hayibo. Ayikho nje favor yakho 12. Guys, now times 2.
Thank you, Mr. Zabu, for charging your iPhone 14 Pro Max that you bought cash.